Lasuka lasihlala bafethu, singenile i-Adulting season 2 episode 1 namhlanje ku-Showmax. Asigibele phezu kwawo bafethu, angeke nize nikhole izinto ezenzakalile. Asigibele. Yini-ke bafethu, lona ku-Azadi. Welcome to my channel. Namhlanje sizodiscussa u-episode 1 we-season 2 we-Adulting, esibona khona amabhungu amane ephila ubusha babo. Okay, please don't forget to subscribe and press the like button and press the bell button khona uzokwazi ukuthola ama-notifications whenever I drop these reviews alama shows. Let's go. So isiqala bafethu, beqala behambolanda uTsikitsiki ejele. Niyakhumbula from the previous season ukuthi waboshwa indaba yama-hijacking nani nani. Bayamlanda-ke, bampick up ejele ubafo, bamgoduke naye, bamuse ekhaya, awamukele uma wakhe bandla lapha. Oh, ngifuna ngithi ugogo wakhe phela, mamukele kamnandi ngemfudumalo. Hawu mntodana, usubuyile ekhaya, akwakuhle. Kuthe kusenjalo futhi nakhona kwavela kwafika abangani bakhe, kwathiwa hhayi-ke bafo, selisuke sifike leso sikhathi, kumele sikukhiphe siyozithola namuhlanje. Ithini into, kuhambani? Ahamba lokho ebhizinisi of bafethu, mina ngeke ngize ngihambe. Unamanga, kuyahanjwa, kuyodliwani isiqi zodwa, phuma ejele phela, indlala iyambulala umuntu, sawoti uthenge la. Hawu, wavele evumile ubaba, athi hhayi, asigcwale indlela. Hawu, bafike ngempela abantu strip club, ziyakhipha, kumnandi ngenye indlela. Hawu, babe sebefikile insizwa lezi, athi hhayi yabo, namhlanje siqi zodwa, phuma ejele phela, indlala iyambulala umuntu, sawoti uthenge la. Hawu, wavele evumile ubaba, athi hhayi, asigcwale indlela. Hawu, bafike ngempela abantu strip club, ziyakhipha, kumnandi ngenye indlela. Hawu, babe sebefikile insizwa lezi, athi hhayi yabo, namhlanje-ke bafethu elamanqamu. Hhayi, babe nobusuku obumnandi-ke nehinqihinqi zakhona-ke, hlezi kuliwa-ke. Yakhumbula ku-season 1 episode 1 nakhona kwaba nehiqihiqi ekonke, nakhona-ke la kuba ney'nto zakhona gcine sebekhishiwe eklabhini-ke. But anyways, moving forward, ithe insizwa seyihleli. Eyi madoda, yazi uTsikitsi kuyamshaya lento phela, ngoba uyamthanda indodakazi wakhe bafethu. Singobaba nathi siyayithanda iy'ngane zethu. Bakhona obaba abayithanda iy'ngane. Yabo, hhayi naye asho ukuthi bafethu, ingane yami ihlele ey'lalini ko-Eastern Cape. Hhayi, amajita vele athatha i-decision ukuthi hayi, sibone simashe siyagqibeka mfethu, siyibone ingcosi yakho noma siyilande vele sibuye nayo. Fike laphayana kamnene gqibeka, siyakhipha, bababona abantu bakuba makalento kandodakazi, khona ugogo wakhe lapha, khona omkhulu, bafike bazoshweleza ngalokho abashweleza ngakho. Eyiqale-ke ingxoxo zokuthi phela umuntu usufuna ukuyithatha ingane. Hawu, ugogo wengane bafethu, hhayi wathi hhayi-ke, hhayi nakamhlole, akukho ngane ezohamba la, le iyahlala la, ngeke iziyenzeke, nami eyami le ngane le. Wena unani? Baze bambuza omkhulu, yini wena onayo ebambekayo, unani, yini onayo? Ewabona madoda ukuthi akana-chance la. And I think he made a decision e-right, ngoba sometimes you need to self introspect, uyibheke wena ukuthi kahle kahle what is it that you can do to better ingane. Uma ukuthi awunawo amandla, then wait until uNkulunkulu aze akunikeze leyo first step yokuthi ukwazi ukuyiphilisa wena. Self sustain yourself before uqale phansi uthathe responsibility, ngoba ingane phela ayihlukumezile, uyibonile. Bathe befika nje, they embraced each other, babonana kanjani yonke lento leyo. So it was good, yabo, babonene kwamnandi. So uyayibona ingane yakhe i-health, ayinankinga, yabo. Hhayi, oyishabhuke, buyele back futhi again eJozi. Hhayi, umavuvana uvuvo seyi-personal trainer bafethu, ubutobotoboza abantu besifazane, bayastretcha, kuyajinywa kanjani kanjani. Hhayi, yonke kumhambela kahle, kodwa naba nosisi nabo la abantu bayamwela, bathi hhayi, ngifuna ukuba i-personal trainer yami vuvu, kanjani we vuvu. Hhayi, nangu une-stable girlfriend, kodwa manje into yakhe iqondile, ithe thwi. Hhayi umjida bafethu, hhayi into yakhe nje ihamba kahle ngolayini, hhayi indaba yokudlala. Hhayi-ke kuthe kusenjalo bafethu, indoda le ewumshadikazi, hayi bo, yavele afikelwa ivizitha ngelinye ilanga ebusuku. Fika untombazane wayejwayela naye kudala futhi nangaxwayo, uthi awusibani bani, ade agcine phela sowafasa, ye kanjani kanjani. Hhayi, aze nesitori usisi, athi hey, ayala wena, ngesikhathi ngishada ngase ngikhulelwe vele, yathi izalwa le ngane, abakamyeni wami bathi hawu ngeke, le ngane ngathi i-yellow bone nje, akusiyona nje yala ekhaya le ngane. Ayi naye mase usuyashaya, ushaya iy'balo, uyashaya, wabona ukuthi hhayi man, ke ngoba sengibuye ngiza kuwena ngizoqhuba le ndaba. Ayi nami lisaqulekile ukuthi hawu ngempela yabani pho ingane. Hayi bo, wathuka naye, uthi hayi bo, eyami, hey. Cabanga, uyahlanganisa, usalungisa indaba yomshado wakhe nonkosikazi wakhe, kulezi zinto azenzanga phambilini, ngoba sekuvuka lezinye iy'tori manje. Ah bafethu, hayi la majita. Yeah, it's a nice show. Nani niyazi-ke bafethu, nocansi nani nani, akuyonto kuba ney'ngane. Ungaze uthi nje asibukeni ney'ngane bandla. Nangu khona uBonginkosi uMthembu, lo actor with the River, u-actor woShaka, cha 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 cha. Le hhayi akusiyona eyazi iy'ngane, ngeke. Asingayijwayezi imikhuba iy'ngane, zihambe ziyobuka enye into ku-Showmax, buka obonye upopayi. It's a nice show, bafethu. I-first episode yakhona iwu-40 minutes. I don't know if they're gonna carry on the same length yini. Hopefully they do, because it's a nice show. I don't think ukuthi bayisheshisile, ngoba vele there's not much that can be written. I understand le nto leyo, so asithembe ukuthi konke futhi kuzohamba kahle. Alright, siphele kanjalo bafethu story. Thank you so much for subscribing to my channel. Thank you for giving me your time and energy ukuthi niyibone le review. I highly recommend indaba ye-adulting, and futhi I always highly recommend ini i-South African content, mfethu. Local content is where it's at, bafethu. Angisho singayibukeza phesheya, sohlezi siyibuka zimnandi, kodwa ezali la ilana ikhipha khona. Okay, thank you so much. Hope you have a good day.